Asikhuleke-ke nina besile simaphundo simaphumulela. Siyakhuleka ke nabesigawuli semthemkhulu emncane ngayiwela. Igama lami uSiboniso kwaButhelezi intondolo emnyama yakolikhasa. Mahamba phaqaza njengentondolo uGqoshothini mfana njengelingumdibi endaweni yamaXhosa. Igula TV namhlanje sihambele endaweni ke yakwaCeza esibhedlela sakwathula sizwe. Sizokhuluma ke nenye insizwa yakhona la kwaMthimkhulu endaweni yakwaCeza endaweni ke yaseMakrosini yaziwa ukuthi kusemaKrosini. Sizokhuluma ke ngodaba lesibhedlela. Okungelona ke udaba olusha nodaba lwamanje sokucishe ke selineminyaka lixoxwa ezigabeni ezahlukahlukene zomphakathi wakwaCeza la khona kwavela khona ukuthi abaphathi besibhedlela sakwaCeza bazama ukuvala isibhedlela sakwathula sizwe. Umphakathi ke wavuka umpetshazana ngokuthi ke kungavuma ukuthi ke ube ingxenye yokuthi ke kuvalwe lesi sibhedlela. Baqinisekisa ukuthi ke konke bakwenza ngeqiniso ukuze balandeleke nemithetho efanele ukuthi ke bakwazi ukuthi ke baphikisane nalowo mgomo. Nempela kwagcina ke kuba nemashi eminyakeni ke cishe emibili ke edlule. Leyo mashi ke yagcina ke veza izinto ezazizikhalo sokuthi ke kungani bengafuni ukuthi kuvalwe isibhedlela. Okunye ke bakubeka kakhulu kwakuyingxenye ukuthi ke isibhedlela lesi esikhona siyingxenye yamathuba emisebenzi yasendaweni yakwaCeza. Cishe ke indawo yakwaCeza ayinawo amafemu ayinazi imayini kodwa isibhedlela lesi yona endawo abayibiza phecelezi bathi ke i-economic hub yabo la khona abasebenzi abantu izingane zakhona ezithola khona imisebenzi nabantu bendawo bakwazi ukuthi bahlomule khona kwezomnotho. So ke uma kuvalwa isibhedlela kusho ukuthi uhulumeni ubabukela phansi ngenxa ukuthi ke akafuni ukuthi abaqhubeke namathuba. Okunye kwesibili abakuvezayo baveza indaba ukuthi ke iCovid-19 yas expose thina njengabantu basemakhaya noma baseyindawo zasemakhaya ukuthi ngempela kusekuningi okumele kwenziwe ukuthuthukisa indawo zasemakhaya kakhulukazi esayidini lezempilo. Uma nje ke kwasekuba nezikhalazo ukuthi uma kuvalwa isibhedlela kusho ukuthi ke basaqinisekisa khona ngempela ukuthi thina abantu basemakhaya kabasiboni njengabantu ababalekile nokufanele ukuthi bathole usizo lwezempilo ngemazingeni aphezulu. Uma ke kusenabantu abasasuka la bayengwelezana bawuthola usizo khona ekubeni zikhona izibhedlela nje ufuna ngaba capacitator ukuze sikwazi ukuthi isize noma ilekelela kabantu basemakhaya. But uthola ukuthi abantu basasuka la bahamba bawufuna usizo engwelezane kodwa izibhedlela ezifana lezo ufuna ngaba upgrade abas capacitator enough ukuthi sikwazi uaccommodate abantu bomphakathi wakwaCeza but abakwazi ukwenza lokho. So now sijoyinwa ke ngumhlonishwa noma insizwa yakhona la endaweni igama lakhe nguSiqethivu ozwa nguSiqethivu ke kule ndawo yakwaCeza. So khuluma nathi kasibeke nje noma sathiwa sibeke eqala ukuthi kwaqala phi ngasayidini lakhe ukuthi ke baqale bavula umbhikisho ukuthi ke bangavuma ukuthi isibhedlela sithathwe. Bungana sibingelele sikwamukele kuGula TV. Yebo siyabonga ninjani kodwa. Sithokoza kakhulu ngethuba osipha lona nokuthi ukwazi ukukhuluma nathi namhlanje. Silapha ke endaweni yakwaCeza namhlanje kwathula sizwe la sizobheka khona usibize usimemele khona ukuthi sizokhuluma ngodaba olunhluphayo njengomphakathi wendawo ukuthi ke nikhathazekile ngokufuna ukuvalwa kwesibhedlela. Ayinithi ke phambili nanibekile ukuthi lesi sibhedlela sakhiwa ngabantu baseSweden. Kwathi uhulumeni obandlululo waqhubeka naso ngokuthi ke usiza abantu basemakhaya ngokuthi ubalekelele. Kwaphinde futhi kwathi nohulumeni ke uhulumeni ke waseyontando yeningi wafika wasamukela kodwa kuthe kungazelele umuntu isibhedlela kwasethi wasesiyavala. Nase nethuswa ukuthi ke kwenziwa yini sekuhulumeni wentando yeningi ufuna ngabe ngempela yini uyayithuthukisa njengendawo bese kutholakala ukuthi ke manje nguye ozivalayo. Yilokho kunye nanikuvezile ngaphambili kodwa ke usungaqhubeka nokunikeza abantu isithombe khona konke lokho. Ngibonge ukuthwala lethuba babushenge. Cha la sinenkinga kule ndawo. Kepha lokhulumayo uSiqethivu Mthimkhulu la kweEgazini kuwa 3 ngaphansi kwenkosi uNdebele. Ngaphansi kwekhansela lethu uSenzo Buthelezi. Ngaphansi kwenduna wenkosi yethu yakwaButhelezi lapha enziwa ngihlala. Isona sibhedlela esisiza yonke lemphakathi ekhona engami lesibhedlela. Sinenkinga la baphathi abakhulu. Sinenkinga esibhedlela abaphathi bakwaCeza basivala isibhedlela. Sesinezikhaba eziningi sizama ukusibheketula kodwa abafuni naso. Lokho kwaqala cishe 2009 bethatha izinto nga1 isibhedlela nje mase kusele nje ingcosana yezinto sibone nathi sekulate ukuthi into zihamba imoto zahamba yonke into ama-office ahamba isibhedlela sasadingwane kodwa basekhona abantu abalanga phakathi esibhedlela. So kusiphatha kabi lokho engakho nje masibize nina umkhakha wedani sithathe nisibeke phezulu nisiqhubekise sikhone ukusizakala emphakathini ngoba nje manje incwadi sesibhalile sibhale zonke indawo ayikho indawo esingayibhala kwabakhulu bothe masibhala incwadi ayibuyi impendulo kodwa mdla kade shaya strike lo emva onyaka uphelile sashaya strike suka kwaThula sizwe siyawaCeza
sithe masifika waceza evikini cishe evikini lesibili wafika uNomagugu wathi uNomagugu noma engasibizanga thina siwumphakathi wa strike uNomagugu wafika isikhekhele embani wafika nje sizothiwa nanga sekwathola sizo wafika reportela ababe khona lo sigungu sasikhona wathola sizo nezikungani ukuthi hayi isibhedlela uzosakha umhlonishwa uNomagugu mhloshana uNomagugu wathi uzosikhanda isibhedlela emva lokho kwasekuthuleka wasehamba kuNomagugu wahamba ukuhamba nje manje senkingeni yasi isibhedlela lokho kufika lezo inkulumo zithi isibhedlela siyahamba manje siya nje siyawaceza kusi uNtuli sokhuluma naye ukuthi ningasithatha isibhedlela sisiza umphakathi sisiza thina sonke abagulayo umama basizakala la thina sonke nje sincedwa lesi sibhedlela sisebenza kuso abantu abaningi la kwaceza kusebenza umuntu so ibhedlela izona ezisizayo ukuthi sisebenze kuzona nje manje asizakali uhulumeni uyathatha isibhedlela okubhlungu umphathi wethu uhulumeni mayesalethinto kubantu uyafika sicele isibhedlela wafika azocela emphakathini wawukhona wathi ucela ukwakha isibhedlela bavumelana nomphakathi sana isibhedlela se-TB uthe mase bevumelene nabase Sweden sakhanda isibhedlela kodwa manje mase besithatha sebeyaseba basabuye emphakathini uhulumeni azothi no abase Sweden bathi isibhedlela sabasithatha so okubhlungu kakhulu siphatha kabi ngoba le budget awuthola sizo ihlala iphuma annually iphumela ukuthi isebenze wathola sizo kodwa iyathathwa isuke kwaceza kwathoza kwenziwa lutho isuka le Sweden le budget yenze izimali ezizawathola sizo kodwa idliwa le kwaceza ngoba ayikho into esiyibona yenza wathola sizo kodwa uceza uyaqhubeka wena zonke into zakhona ziyaqhubeka la asizakali ngalutho siwumphakathi wakhe lesibhedlela nelapho mphathi kulungile mhlawumbe ke njengoba nani ke emhlanganweni nomunye kuthiwa nake naba nawo okwade ulapha ngaphakathi esibhedlela kwaxoxwa kodwa kwavunyelwana ukuthi kuzoyiwa kumhlonishwa uNomagugu Similano ongqongqoshe wezempilo la KwaZulu Natal kwagcina kuphelelepi ngalowo mhlangano lo uzohamba uyoaddressa zonke izinto ezithinta okungavalwa kwalesi sibhedlela ngoba umphakathi wavumelana ngazo lodwa ukuthi ngempela kufanele ukuthi kuyobona uMEC ukuze kukwazi ukukhulunywa udaba lesibhedlela sakwathula sizo yebo kwagcina kukhulunyiwe sasize lapha sibizwa ngamakhosi kwaceza inkosi yakwaNdebele nenkosi yakwaButhelezi sabizwa lapha waceza nezinduna zazi zonke khona indwa zaKhumalo nxiza kwaNdebele khona indwa zaButhelezi yakhulunywa le ndaba yokuthi isibhedlela sathula sizo zavumelana nathi amakhosi ukuthi masingavali isibhedlela agcine ethi ngamakhosi azosithatha asise le eminyangweni emkhulu ukuze siyokukhulekela ukuthi isibhedlela masingakhiwa masingathathwa kodwa emva kalokho na amakhosi mhlawumbe asazi ukuthi kwenzakalani kodwa sathi masiselandelela na amakhosi ngasazi ukuthi asincishaphwe umqondo okunye okuvela ukungabikho kozinzo nje mhlawumbe njengoba lokho kwahamba ezinye izinto zakwaceza ukusebenza kwezinto abanye mhlawumbe akhala ngokuthi even ama-marshal awasasebenzi umuntu makuwenzeka kuhamba umuntu la endaweni sekufanele ukuthi manje aphuthunyiswe kwezinye indawo abantu abasasizakala bendawo umphakathi wakwathula sizwe ngezimo ezifana lezo siyakhala impela umphathwa la kawusebenzi uthula sizobusilekelela la kumamoshali umphathwa la uthatha isidumbu makushona umuntu ukhona ukusizakala la emoshali njengamanje sasizakala emoshali akasasebenzi nezinyanga ezo6 sahamba sakhuluma noNtuli lapho okwaceza wathi emoshali uzoyilungisa evikini emva lokho ayibayangisalungisa emoshali njengamanje la kwathula sizwe uma kufa isiguli sife ngabo5 sebeshayisile ngabo4 safa ngabo5 sihlala sinqunu sonke lobo busuku lo sivulwe ekseni ngo7 isimeli lapho sesinjani umphakathini umphathi walimala nje manje ngabantu bakithi abashonayo esibhedlela se-TB ngoba esibhedlela se-TB lesikhuluma ngaso balimala abantu azathathwe ngakusasa senaleso simo leso akusona esokhane ubekwa kwaceza asikhanto nje emotional ayikho la esibhedlela sakithi so siyalimala siwumphakathi wala egazini nasensuka ngihlale umphathi lapha nje kwaceza uyalimala kodwa okunye abakubeka kakhulu ukuthi ezinye zezizathu ezenza ukuthi bafuna ukuvala isibhedlela ukuthi lesibhedlela sasakhiwe sithiwa isibhedlela sofuba now usuyakwazi ukuthi isibhedlela kwacezwe elashela ufuba noma kuzo zonke izibhedlela bayakwazi ukuthi bakunikeze usizo noma ngabe kuphi so now basibona ke lesibhedlela singasekho isidingo sokuthi sibe khona ngenxa yokuthi lolu ufuba seliyakwazi ukwelapheka noma kuphi kungakho ke bekubona ukuthi kufanele ukuthi kube isibhedlela esodwa kwaceza lesi sivalwe nithini ngalokho sakuzwa lokho kodwa enginothisayo abaphathi ababeyile labela besuka la beya lapha kulo meeting yayisho kuthiwa isibhedlela thola sizwe abantu sebelashelwe ekhaya wa-emphasize uhulumeni wayikhuluma lapho i-address speech wathi ufuna umuntu ophethwe isifuba ahlale 3 months esesibhedlela bese khane ethathwa ke esesiwa ekhaya ngeke namhlanje umuntu umthothu unesifuma usumthatha uthi akahlala ekhaya uzowadla kanjani amaphilisi wakajwayele so fanele aqala ajwayele 3 months esesibhedlela bese ayibona amaphilisi wajwayele bese khane ehamba ke esengahlala ekhaya abantu namanje basashona ngenxa yofuba
Ibhedlela eningi sezavala la bekufika ibhedlela ngisho esuka noNgoma esuka kwaceza abantu abagula phethe ufuba bebelethwa la kodwa manje sola ukuthi ngathi kwavala nje iminyango yalezo ibhedlela wathiwa ningabe nisabaletha ngoba abantu basaguna manje baphethe ufuba makhona la ngaphakathi ngoba yabantu la esibhedlela ngaphakathi kakhulu ke mhlambe ubani lo engathi nje niyamsola ekutheni ke mhlambe uyiperpetrator yalokho ukuthi nigcine kuvalwa isibhedlela mhlambe kuhulumeni abaholi bomdabu iqembu mhlambe kuyisima kanjani angifuni uqamba manga ngalisho ngokusobala ukuthi uhulumeni ovala isibhedlela angifuni nje ukungabaza lokho uhulumeni ngoba nje mase simcela ikhathi eziningi ovilakazi sibacela waceze meeting nabo ukuthi sibatshela isibhedlela akekho nje osondelayo noma gugu wafika enyonyoba wafuka ngena lapha wathi isibhedlela uzosakha wahamba abafuni uqondana nathi so ingakho siwumphatho la besicela ukuthi oba January sibhale incwadi sibhalela uPremier uNdunankulu uNtuli so nakulokho besicela nakulonyaka ukuthi ngoba ngikhuluma nje la siyacela mhlawumbe uNtuli akazivakashela akazosibona sizingane ukuthi nakho sikhala ngesibhedlela mhlambe ke emaqembini aphikisayo endaweni ngoba phela mhlambe nabo baneqhaza angalibambe ekutheni akwazi ukulwela khona ukulwa okhona ukulwela ukuthi ke njengoba phela mhlambe kade kuphethela inye iqembu phambili njengamanje sekuphethe amanye amaqembu futhi uhulumeni ukubambisana njengamanje kukhona mhlambe bekukhona before ukulwa ukulwela ukuthi isibhedlela singahambi yasethusa ke le yamaqembu yasethusa ngoba nalapho efika uNomagugu ingakho nami ngicishe ngibuyele kulelo lawo amaqembu ukuthi mhlawumbe yiwona asilimazayo ngoba uthe efika uNomagugu la sasizwa ngabakakhongolosi ukuthi uNomagugu yeza thina singazi siwumphakathi obutoyisa ngempela mhla ifile la baka abe ANC babe campe komnye umuzi uthe mayiphuma uNomagugu la waya kulowo muzi kulabo abakhempe khona babemaza abakhongolosi kodwa bekutoyisana umphakathi so emphakathini akezanga wafika addressa esibhedlela ngaphathi kulabo abatholayo isibhedlela zosakha wasehamba ukubamba meeting nabakakhongolosi so kwasiphazamisa lokho emqondweni wethu kulungile mhlambe kwakho nje ugcina ungaphethe uthini ngalolu daba lokuvala kwesibhedlela nanokuthi ke uhulumeni okhona ikupha ngakwenza uqinisekisa kakhulu namalungu omphakathi ngoba abanye bavikela interest yomqashi kodwa bekhohlwa ukuthi kusasa bazolahlekelwa isinko bengabe saba nawo umsebenzi ababanawo ungathini emphakathini kubaholi be local kubaholi be district abaholi be province even national ekulungiseni indaba ezifana lezi yabona usakhuluma ngalezo ngifuna ukukhuleka emphakathini wakithi kwaceza egama phetho negazi nansuka ngihlala wonke nje ukuthi mawuhlanganeni uma sibiza meeting ukuthi siyahlangana sokhuluma isibhedlela mahlanganeni ukuze silwe sisodwa oba ngeke silwe sibabili kodwa masilwa sibaningi siyoyinqoba lento so masiphumeni umphakathi ngiyanicela umphakathi siphumeni sisondele eduze kwethu sonke sazi ukuthi uqhubekani ngesibhedlela ngoba sisebenza khona umphakathi usebenza khona ugulela khona into eningi usizakala khona so izinduna ngiyakhuleka nasenduneni zethu ukuthi siyaphaphatha ukuthi mayibe nathi makhona into esibizayo ziselekelele ukuthi nizithintele umphakathi so namaqembu onke siyacela ukuthi mabaselekelele ngoba inhloso yethu siyamfuna uNdunankulu uNdunankulu wethu siyamcela ukuthi akeze ngiyaxolisa ukuthi siyamfuna ngiyakhuleka uNdunankulu ukuthi makeze azoselekelela kulempi esibhekene nayo esibhedlela sethu Thulasizwe se-TB Sithokoza kakhulu iGula TV igama usibonisa kwaButhelezi intondolo emnyama yaKolikhasa siyabonga kakhulukela kusiqethivo kwamthimkhulu ade khuluma ngodaba lokuvalwa kwesibhedlela sakwaThulasizwe njengoba bethi bengumphakathi abathokozile so bafisa ukuthi ke baleleleke ngokuthi ke kufike uNdunankulu kwesifundazwe saKwaZulu Natal umhlonishwa uThami Ntuli ukuthi abe ingxenyeke yokuthi kazobona nokuzwa nje ke izikhalazo zomphakathi ngokuvulelekile banxusa ke umphakathi ezinduna ngamakhosi ukuthi ke wonke umuntu akabe ingxenye ngoba lesi sezinye zezibhedlela abantu bakwaceza bahlomula kuzo kwezomnotho kumathuba emsebenzi nakwezinye izinto eziningi ezilethwa ukuthi khona ke isibhedlela sithokoza kakhulu